Akutshela dala. Eh Mafisto, vala mfethu unobuhle afika. Mfethu ngathi njengoba manje kumele yenze sure ukuthi kuvaliwe. Sanibonani. Khumbula la. Ye wena. Yes siyabona baba re ngwana ke star. Basho wena. Awusho awusho. Lapha kini bayilayithile leya leya swimming le pu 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 pu. Fulu ngena ngeke. Khuluma ngani? Eh Ilo ipool. Oh, ah. Fisto se accommodation eka Ishmael nje kuphela. Ya ngiyami manje phoqa ngithini lokho. Ngiyaxolisa mhlawumbe azange ngichazise kahle kodwa wena artist ingakho sitholele wena i-accommodation. Okay, imini artist kodwa uMafisto phela ubhuti wami, futhi uhamba nami. Ngiyakuzwa kodwa ngiyaxolisa. Mntwana ugrand. Yini egrand? Mafisto ayikho into egrand. Phela mina ukube bengazi ukuthi angihambi nawe bengeke ngivume nokuthi ngiye. Angihlukani mina noMafisto. UMafisto ungumfowethu sihamba naye kanje yonke indawo la ngiya khona naye ukhona. Nangusu uMafisto ahambe kusho ukuthi nami ngihambe kuyacaca nami ngihleli khona. Eh Buhle. Ngicela ulala notwana.